Baba Iphakama nokubingelela lonke ibandla lasesasweni egameni elihle lenkosi yethu uNyanda eZulushemba ibonkosi. Mshumayeli Mpofu lo ngapha entabeni zakamache tempeleni evukane ayibonkosi. Nazaretha inkonzo isiphelele. Mshumayeli usayikhulumela indaba yenhloso nqangi yokuza kwethula. Ngoba asizile ukuzobukana la. Kodwa sizobonga ukubizwa umenzi wezulu nomhlaba. Bese siyamlalela. Usethinta into eziningi. Kahle kahle fanele inkonzo ivalwe manje u10. Baba ngaze kuthukena le nkulumo engaka. Kodwa kunendawana ayithintayo ukuthi wathunywa ubani la. Ekuthuma exakwe yini? Angazi Nazaretha singayihlupha kanjani sonke ngalento. Wathunywa ubani la? Ekuthuma lo muntu exakwe yini lapha ekhona? Uthi umfundisi uGumede ngonyusungu ikhona ebuhleneni kwinkonzo. Uthi kubo kwakwavuka umoya ukuthi ingane zakwabo nomndeni wakubo bangena umoya okuthwasa. Uthi lento yangena yazangena naseyinganeni ezicelwe lapha eNazaretha. Kodwa inkinga yalento wayifika umuntu athi mesephothula afe. Uthi ngathatha u10 ngase ngiyaphambi kwesihlalo. Ngambikela phezu konke ukuthi babekhasi nenkinga. Bangena ubungoma abantu sekuse kwangena naseyinganeni ezicelwe lapha ekhaya. Mayeqale ethi yaphothula uyafa. Lase liphuma kizwi lemihla yonke.
Uthi kwathi emveni kwalokho kwase kufika indoda ewukhokho kubona. Yathi le ndoda, ngizwile uye enkosini. Uyobika le ndaba yalo moya omngcwabo ovuka phakathi komndeni. Uthi hayi bonke laba bantu abavuka bezamlala bese bethi bathwasa, akekho umuntu oyisangoma kubona. Umuntu oyisangoma yimi. Futhi yimi enganithuma kushembe. Into engithumela yona yinye, ngangithumela ukuthi ambani yongisusa ubungoma ngoba akungene ezulwini ubungoma. Uthi manje nina nifika lapha esontweni koshembe nilibele ubumnandi benkolo. Abazonisangoma bonke laba bantu engibalandile. Manje abantu baya kubantu abantu bafika babone mina bese kuthiwa thwasa lwakathwasi. Imina ngifuna ukususa imiyeko, nganithumela lokho eNazaretha anikwenzi. Uthi ke uMshumayeli usuyibuzileni wayiphendula nawe ukuthi khona lapha eNazaretha ubani wakufaka. Lapha ekufaka lapha eNazaretha wayexakwe yini? Ewe madoda, wonke umuntu akafuna i-answer mayiselele kubo. Ngabe uyoyifuna emsamo, ngabe uyoyifuna esiguqweni, ngabe uyoyifuna ngomnikelo, kodwa wonke umuntu akakayifune lento ukuthi ngempela ngaze ngaba yiNazaretha ubani owangifaka la, inkinga yakhe kwakuyini? Ngoba uyabona labadosha akhuluma ngawo. Ungashalo ikhomeni manje la ukuthi lelo phoyisa lapha phansi alibheka isikhwama ngesikhwama sishale la thina. Khona silapha esontweni azoficwa lamadosha. Uyabona ukuthi khona inkinga la. Uthi ushembe isinefa sidliwa lapha ekhaya kodwa azoficwa ezikhwanyweni. Hey bantwana benkosi, uNkulunkulu akasisize weManazaretha. Akasisize uNkulunkulu kaShembe bafowethu sizazi izindlela zomkhululi wethu ayibonkosi. Ngoba ngempela uNazaretha akona ukujabula ukuthi ngizobuka usibani bani. Akukona ukuthi lapha ekhaya sizofuna ukugcotshwa kodwa sizofuna indlela ekhaya ayibonkosi. Yala abantu abasifakela. Uthi ke uma ukumede sekwenzile lokhu sifika le ndoda, ethi le ndoda thathani inkomo nembuzi nihambe niye enkosini niyongiyekisa lobu bungoma. Ngempela bahamba bayoyenza lento. Emveni kokuthi sebehlawulile licala wageza lokhuza lokhokho wabo, wasuswa lemiyeko uShembe isusa, waba mhla kuphela ukuzamula kubo bonke abantu bakubo bahlukana nesinefa ayibonkosi. uNkulunkulu akasisize abantwana benkosi. Akasisize bafowethu. Lento ekhulunywa uMshumayeli lapha ibuhlungu kabi. Wayekhona kusana noma uqulu noma umfabo noma uye bayibafane. Silapha kaMnyandu simile lapha sivinjelwe umama, uthi uqulu esemvinjezela umama lapha. Basonta kwezinye inkongo bazela ingane yinye intombazana. Ithi lengane ma, baba ngicela ukuyosonta eNazaretha. Uthi thina singabapostoli sayidedela lengane. Sathi ayihambi yongena eNazaretha obasazi ukuthi eNazaretha isemthethweni. Uthi labalunye usuku yabuya ingane ithola izandla yakhala, isikhulelwe. Ikhuleliswa yinto akusuthi lapha ngemva kwabo. Phela kwayo abanayo enye. Uthi bana laba abantu bakhala bazimbola bathi asathi fanele senze njani. Uqulwani bayixoxela ngathi yayiqulu usiza mfowethu nami ngiphathe ngemsebenzini. Thatha insizwa niyothandaza kulo muzi niduduze laba bantu nibafaka umoya kaShembe ngoba bayomzonda uShembe baze bafe. Ngalinsizwa. Isontapi kwathiwa sibone semkuphi sayizingela sesiyafa khona sibone ukuthi sibalekile ngathi sisonto laba bantu abasubaleka amasonto aseduze kwabo.
abantu ababaleka amathempeli eseduze ungasuka lapha kulezindlu uhambe uyosonta edatoni ubaleka lapha esasweni yipi le nkomo ngoyishiye lapha maNazaretha asivumeni unyazi sokuthanda leqiniso ithempeli malivele eduze kwakini elakho wena Nazaretha lapha ufihlani yini lobaleka nayo oqulu baya lapho bayoncenga laba bantu ngoba abawona amaNazaretha bathi ingane siyikhululiswe ukuthi ekwashembi semthethweni manje kubuhlungu kakhulu ukubaphatha kabi ubalekile lo muntu kaShembe lento uMshumayeli athintayo bantwana bakaNkulunkulu cha ngane zenkosi naku sizuza inhlanhla ungena umfundisi oh ba cha kuthi ngiqhubeke kuyasinda kodwa maNazaretha ngempela inkulumo kaMshumayeli iqede yonke into bafowethu ziningi izinto ngathi mina mawungena la eNazaretha kufanele ungene ube sowuphendula amehlo wabhekisekini ekhaya uzibuke mawuyinsizwa ukuthi nabazali bakho umakho nobaba wakho niphathene kanjani endleleni ukuze ufike la eNazaretha mawazi ukuthi khona la naxabana khona musuqhubeka kuya phambili hlela phansi nabo ulungiselela udaba ngoba luzokuhila lapha kuleli bandla likaShembe inkolo kaShembe iqala kubazali nasekhaya ayiqali la ithempelini ngomjalo noma uyintombazane mawuphenduka usuzonile ufike lapha eNazaretha angithi ngesikhathi uzona kungesikhathi uwoniswe likababa wakho nelikama wakho yiso-ke ithuba manje lokuthi mawufika baphathisa uqede bese ubuye ohlala phansi nabo ulungisa indlela yomhambi nendlela yekusasa lakho eNazaretha ayibonkosi uhlale nabo phansi baba mama sengifike enkolweni manje ekhuluma ngami lesizulu sethu sonke lezulu lomuntu ekuthiwa uNazaretha ngizekini ba mama ngizocela mama ungicelele kubaba uthi ngicela uxolo ukuze imele nje lapha egcekeni ibisikiphi isinqumo yona ukuthi ikushaja ini ngoba bafowethu ngeke usize ngalutho ezinye zezinto ezidala izinkulumo ezingenasidingo uMshumayeli abesodabeni olungenasidingo umkhokheli abenesidabeni olungenasidingo ithempeli lingene obishini olungenasidingo ngomuntu oyedwa ehlushwa inkulumo yakuba ngayinakile khona abantu abaphenduke lapha eNazaretha bangena la bebexabanisa imindeni ihlangene uthuli kwahlukanwa zahlukana izindlu zoyise ngolwimi lwakhe uyabona ukuthi lento manje sikufuna ukubiza back ukuthi abolungisa le nto ngoba izindlu omabakho bahlukana through wena ubaqhatha ngolwimi lwakho bantu abazali bazebalwa ubaqhatha ngolwimi lwakho kunabantu abaphiwe leso siphiwo nje sokuxabanisa abantu ngamanga manje musufike lapha siyakubiza lento ukuthi buyele emuva ulungise lento kunabantu abaphenduke bangena lapha eNazaretha bebashayile abazali abaneyingozi zabo kumanje uyayibona manje lento iyakubiza ukuthi njengoba usula eNazaretha buyele emuva uyoxoxa udaba lale ngozi ekuma wakho uyoxoxa udaba lengozi elikubaba wakho uyoxoxa udaba lengozi ekumakhoti kamfowethu ulungiswe le ndaba ngaphambi kokuthi uye phambili nobuNazaretha ngoba izohamba ihambe lento ikubambe lapha esontweni utholakala usuphethe isikhwili uvimbezela amaNazaretha esangweni ufuna ukwashaya kanti ubizwa inkulumo nayi ingozi kubaba wakho uyakhala ethuneni wafa nayo ikuvukela lapha manje yabantu ivuse lapha esontweni ukuze uxoshwe lapha esontweni mawusuphumile ubuso uyafa ngale sengathi amaNazaretha singayibuka inkolo yobuNazaretha iyimpande zawo ikhaya ibonkosi futhi ukhiye wayo abazali
hey wemngani wami ungasonto ugijime uhambe yonke imhlangano kodwa abazali mabekhala ngawo ulandela kwakhunyazi kuyise ngoba imbhalo yamazwabo ilotshwa kuwe yonke uthi uqhamuka lapha ekhona befunda imbhalo yabazali bakho efubeni kuwe nezinyembezi zabo zehla lapha efubeni kuwe bekhala manje sengathi uNazaretha singethatha uNazaretha sikubeke efront singathatha indaba yazali siyicubungule kahle ukuthi ilungile yini and then sibe sefaka igele phambili ukuze singakhubeki endleleni indaba abazali inzima kakhulu bafowethu inzima kakhulu unqobo khona insizwe yeSabatha lapha ekhaya khona insizwe kaNcobe unkuze ebovu siyayazi insizwe eningi la iphethe Mshumayeli manje kuyamphatha besiba Mshumayeli isengapha enkandla manje kathi lapha endwethu siganwe izelamana nonsizwe sizwa nje inona beyiklini ngelikile kuyahamba ubheka isihlobo sakhe lapha esibhedlela uma ifika esibhedlela uqhotshwa insizwe lapha ekhoneni uthi ulithi nesinangu yakucela leyo mfana lapha mayifika kuyena uthi baba uhlala kuphi uthi omnye ngidlala emlazi uthi bengicela baba ungisize ngizokunikeza inamba nami ngihlala emlazi ngicela ukukuthuma kuma lapha kwaAlu wamnika inamba vele ungcomne emoto ithatha le namba yakho ungicelela umama afike lapha ngendlela egula ngawe uyabona ukuthi uhambe emhlabeni lomuntu uma isuka lensizwa kaNcobe iphikelela kwaAlu yafika nangulo mama ungazi nama ngikwazi ngwakaNcobe mina ndwedwe kodwa ngithi ngifikile esibhedlela ngathi banomfana wakho othe usibani bani uyena okunikele namba uthe mama ngizokucela ugula kabi uthe ngicela uphuthuma ufike esibhedlela wathi unina mntanami angiyi lapho uthi ngoba ngaqala ngamnyenga mama lo muntu uyakhula ngendlela iyona wathi unina ngithe mfana kaNcobe angiyi lapho wasaba amnyenga abantu amnyenga wazwavuma athi kulungile sengizohlonipha wena wangena emotweni bahamba mabefika esibhedlela uthi-ke lo mama mfana kaNcobe ungahambi uthini wena uthi omunye uyakhala umama ngicela uxolo mama kukho konke ngakwenza ngicela mama ngixolele uthi wena sibani umbiza ngegama uxolo lwakho ngakutshela ngathi akunalo lana kwelizayo enzima indaba abazali bafowethu uma uzolibala inkolo abazali bakho wazi kahle ukuthi wabona ayizokusiza indaba kaShembe hlonipha uyisho nonyoko ukuze insuku zakho zande uma ulalele kahle izifundiso zabazali bakho uyokwandela insuku zokuphila emhlabeni ekuganeni kwakho naseganweni kwakho uyakubusiswa nenzalo yomzimba wakho yakubusiswa sithini kulelo verse thina sona abazali esingakalungisi lutho mafika kulelo verse senze njani siyeqa asifundi othi umfaka Ncube uthi lo mama mntanami Ncube awazi wena uyazi lo wayesethatha umnqwazi uthi kancane uthi uyayibona le ngozi ngayishawa ile ngane oyise uzwahamba emhlabeni akaza ngithinte ngenduku kodwa le ngane uthe sihambile uyise yafika yamshaya ngawubona kunengozi lapha ngathi ngiwe phansi isimbatha nami abakho abazali bathini abakho abazali uthi Ncube ngadinwa ngajuluka ngathi hey angisafune kuzwa lutho mama asami ngene emotweni sabe kanti wena kufanele ngiphethe ngihlela petrol wami ngene emotweni sambe baphuma lapho bahamba manje kuzosisiza ngani bafowethu ugijima phambili noma kumhlanga kuyokhena njengoba manje sibuya nje ubaba uyozabuya ngapha sebethi sebezolungisela uJanuary uzobe ugijima phambili ipinini abazali bayakhala banengozi yakho siyambona yena ulandela unyazi siyalazi luneqiniso kodwa lo mfana lengozi lo mfana lengozi naba nosisi beshaya olokhuzana omakhothi babafowabo naba nosisi beshaya omakhothi babafowabo bafowethu sifike emhlabeni wokugcina eNazaretha futhi sifike ezulwini lokugcina eNazaretha
futhi sifike kuThixo ukugcina kuThixo. Asisukume senze okugcina. Bazali, lento namaze ngingayikhuluma ngelinye ilanga. Asiqapheleni ukuthi njengoba siyabazali, umuntu omzali nje sesiwumsamo already oyingane zethu. Uma inyawo zakho ziphambana manje uphila, usuyiqalile indaba yokuthi wena ube umsamo wrong oyinganeni zakho. Umsamo bafowethu awonakala ethuneni umuntu sefile, kodwa uzona ubusamo bakhe phila. Uyabi ingane zithi lungisa izinto zakho ayilungi nazo azilungela lutho. Kuyatholakala ukuthi umsamo ulungile. Hayi akulona udongo umsamo umuntu okuzalayo. Uphethe phila. Uyabona nje umama ongafuna ukulalela umyeni wakho nje already usuwonile umsamo oyingane zakho. Noma indoda ongafuna ukulalela umkakho nje already usuwonile umsamo oyingane zakho. Noma wasuka emakhaya nje weza lapha afuka athola izinqalakazana lapha wamlahla umkakho wavala umuzi wasuthola lendlu ngoba yasebenza already umsamo oyingane zakho mnyama. Okubuhlungu-ke manje uShembe ukhanyisa yonke imsamo yamaNazaretha. Nali iNazaretha livala umsamo ube mnyama. Uze wathi uShembe intombi yalapha ekhaya igane eNazaretha. Insizwa lapha ekhaya igane intombi yeNazaretha. Ngoba elwa nemsamo yamaNazaretha uthi mayikhanye ingafani nemsamo yabantu bangaphandle. Nali iNazaretha lifaka umnyama. Licima isibani lithi awube mnyama. Oyingane zalo. Sike saya ngale kwa phansi ngale kweZeluleko esihoshweni lapha. Komnyunyaka siyafika lapha ya lo mama section lingane ezu11 sesenengane yodwa. Hayi mama, amaNazaretha akathi kwaqa khona abantu abamaNazaretha ongabazi badale kanjani. Uyaphakama lo baba, hayi umakhelwane. Hayi maNazaretha ngijwayele ukuzothandaza lapha. Manje hayi sesizothandaza lapha. uNkulunkulu usezwile. Nkosi busuguqa ngathi no mana webaba mina ngisonto apostolic ngisonto eNazaretha. Angikwazi mina ukuthi ngayike indlela zami ezinhle kanje. Ngizela kunezinye imithando befana bangiye kuyo. Uzodlala ngathi awume kancane webaba wena umakhelwane asizwe ngalo sibizile ukuthi usibizeleni. Wathi suku mama waguqa ngithi we mama umabani wayisesho intombi yakabani wayisesho njengoba nilapha kulo forum nisuka kuliphizwe wayisechaza umyeni wakuphi seshonile baba uhambe ngaphi kwalezi ingane ezu11 kuhambe yena kuqala zasezimlandela. Hayi lezi ngane zonke zalo uwe cha zalwa yimi ukhona umnakwethu sibabili uphi pho umnakwenu lapha ngabona wena nengane naye sehambile cha kahambile ukhona usemakhaya. Umyeni wena mngcwabaphi umyeni wenu? Hayi samngcwaba la wathi yena nje akafuni ukungcwatshwa emakhaya nathi nakho. Mthakathi usendlini. Akafuni ngasiphi isizathu kanti wathola le ntokazi lapha eThekwini base behamba beyokwenza le ndaba yobukhosikazi bephepha. Niyayazi lo ndaba yobukhosikazi bephepha? Ngicela ukunitshela amaNazaretha akekho unkosikazi wephepha. Kufanele nizazi izinto. Iphepha leli liyisivikeli mafa alisiwona umshado. Umshado nange esigcawini kunenkomo akekho umuntu wesimama unkosikazi ongalazi ibala lenkomo aqholiswa ngawo umyeni wakhe. Akekho kuleli lizwe. Akekho unkosikazi waba unkosikazi ehholo. Akekho unkosikazi ophelele uba unkosikazi abe unkosikazi nje lapha lokhu uze ngihlanganise bezake sekuphelele usenkosi. Ukhona lapha kuyifinal khona esigcawini. Le nkomo ebhotshosayo iyona ephethe isignature yokubhala
intombi yakamkhize engene esibongweni sakaNcobo ukuthi namhlanje isibalo samakhosikazi akulesi sizukulwane singaka. Ukhona ophethe ipeni obhalayo okuyena owagana ikhehle laqala lesi sibongo, uyena umabhalane wawo wonke amakhosikazi. Hayi Home Affairs. Iphepha lakha government lo omdala evikela abafelokazi abantu abamnyama bebethakathana. Indoda ibulala umfowa idle zonke inkomo zakhe ithathe wonke amasimanga asala umama encela ithupha nezingane zomyeni wakhe. Uhulumeni wayesekhipha leli phepha uthi no, isililo sabafelokazi siyanda, akube nencwadi ezobhala ukuthi ubani indlamafa. Le amakholwa ayiphendula athi umshado. Ayisiyona umshado incwadi. Isivikeli mafa. Awusiboni nigebengu sibhala kulo, simgashule sibhale kulo, simgashule sibhale kulo, simgashule. Uyofika sihamba ngey'moto namasondo emhlane etakweni, asikaze sibe nayo ipheslip. Sinamabhizinisi angasuka umphathi ipheslip ayikaze bekhona. Manje ke ngithi Nazaretha lento asiyichaze ngoba ekugcineni nathi sigcina sibisha khona lapha. Uyabona ekugcineni ulandelwa izinto kanti hayi kunamabhathina lesi sibongo zala ingane khona angapresiwe. Awukho on duty, awukho permanent, wena uyi-agent kulesi sibongo. Awukho permanent. Ma ugane ngephepha usuke uyitoho esibongweni ogane kusona, ungekho permanent. Amthini umyeni wakho uyozakhipha leyo nkomo akusinisa akuqholise kube yima uqala ukuba permanent noma usuney'ngane eziwu-10. Lezi ngane ke eziyishumi sekufuna ukuthi manje ngalolu suku akusinisa ngalo zibuyele back komalume ngoba vele ziqualify ikhaboni naziqualify kulesi sibongo sikayise. Ayangizwa Nazaretha. Pho nishathisa kanjani iy'ngane zabantu engasinanga nabo? Ubalobolisa kanjani abantu? Lo muntu engekho permanent kuwe umngcwaba kanjani sefile umuntu engesiyena wakho? Athi kunamakhosikazi nje lapha amathunawo asemzini yamadoda. Akaze amukelwe kule mizi, akaze asine kule mizi, akaze akhishwe ngisho kubo. Bafowethu uShemba simlalelisisa into ayishoyo. Uyazi uShemba ufika wenza into engenziwa ezweni lonke la, wafika wathi umuntu usiniswa ngisho noma sekuthiwa unenkulungwane yeminyaka afa kodwa uyasiniswa. Uyayibona ke manje indaba? Isifuna ukuthi ke ngoba usuney'ngane ezibuyele back, omalume sebeyoxoxa indaba yazo manje betshelisa likwaze besikhulisa lezi ngane. Gogo, hayi usibanibani phela wagana kwasibani njengoba besimkhipha nje ubeseney'ngane eziwu-7 amagama azo usibanibani. Namhlanje sizozikhipha sibikela wena ukuthi ungazihluphi iy'ngane ziye kubo ngokusemthethweni, azoncipha amadosha. Niyayibona indaba amadosha iqhamukaphi? Azoncipha amadosha ngoba abantu abaningi bathi bahlushwa abantu basemakubo nje. Hayi, inkinga abantu bayabangwa emhlabeni ngoba kwande isizukulwane sabantu abangasinanga emzini yabo. Nami amakholwa ashumayela la ngaphandle athi ufile yiso ke lesilwane esiphilayo emhlabeni manje. Uma inkosi inyanga izulu yathi kuzofika isikhathi sokuthi abantu abamnyama babe izangoma bonke kodwa boba izangoma zempuphe. Wayesechaza isizathu wathi ngoba balahla okhokho babo. Athi lolo livangelo lishunyelwa la ngaphandle. Sesilishile ke silapha eNazaretha manje. Nithini webantu bale lezozi izibusiso esinazo thina
ukuze kunciphe idivorce, ukuze kunciphe amadosha, ukuze kunciphe abantu abathwasa bengaboni ngisho iselfone ephaketheni. Namhlanje sekukhona amaNazaretha sangoma, sekukhona amaNazaretha nyanga, sekukhona amaNazaretha khuphula. Nimzwile umnikazi wesonto into abazotheni. Yamdabukela umuntu oyinazethe othi manje emhlanweni afika lale qhusha ubuthongo. Liphathi inkosi inyazi ize livale ngezwanga ngisho okuncane. Yamdabukela. Zonke lezi zinto bafowethu zikhandwa ukuthi iplatform noma ifoundation yokuzalwa kwakho ayikho. Cha, bantwana benkosi. Ngeke siphike lendaba zalapha ekhaya. Ayiqedwa ngosuku. Ayiqedwa ngosuku kodwa maNazaretha asinakeni. Njengoba kade ngisho ngithi nje njengoba sesila singabazali okusuka manje already sesimsame ingane zethu. Bengikhulunyiswa ukuthi akuzwakali kahle ingane yeNazaretha ilwe isikhwele sikani nomncane nomunye nomdala. Ifakwa omunye wabazali bayo empini yabo begana umyeni munye. Bese faka ingane. Uyazi kulongana uyibulela impilo yayo yonke. Njengoba nigana umyeni oyedwa nje kule ngane ni omama nina bayo. Nobabili bantu babili nobathathu bantu bathathu. Njengoba uyithatha manje uyifaka emsindweni wenu usudala ukuthi kuphela ubuNkulunkulu kulo mama. Kanti ingane yazi ukuthi ni woNkulunkulu wayo nonke nobaba wayo. Mawusifaka emsindweni wenu, hayi we mama. Ngoba ivame ngapha ngakini lento. Musu ukufaka ingane emsindweni wenu. Wazikhethela wena wawedwa. Yayikho ingane yakho. Mazimusa ukuthi masazi uxa kuso udipha ingane odakeni. Uyifaka odakeni ongazi ukuthi iyophuma kanjani lengane. Ayiphatheki ingane ethola ingane zabantu abadala. Indaba zabantu abadala. Ayiphatheki thola isonto niyashupha. Ngoba ithola indaba ezingaphezulu kweqondo yayo. Hamba nje, hamba eThekwini. Ukusiza nje mntanami. Mawufika nje uphathe yonke ingqi ifuna kababa wakho. Wonke ama-message ungideliver, ungisendele. Ekhaya kubaba wakho. Uyayibona le ngane ukuthi usuyibulele. Ayikakalotsholwa le ngane. Akakafiki ngisho bakhona abadakiwe beze ngegama layo. Kodwa wena usuyifaka endabeni zomkhosikazi. Iyogana kwaba. Ngoba izothi ifike emzini ibixabanisa abantu bakhona. Uyifundisile phela ukuyizwe le ngane la story lithiwa yini? Lokhaphela lapha. Uthiwa yini shonini? Umkhokha. Uyayizwa le ngane wamama ofuna uba inkosi lapha. Ithi mama ngafundiswa ukuthakathi manje sengaphezulu kwakho manje. Ngiyakutshela serious ngempela. Thina bekuthi makhulu into eyisirikazi sikhishele ngaphandle kuthi pum. Bafuna abazali indaba abazikhuluma ubashubile singezwe lutho. Bafuna singalimali indlebe. Wenzani wena? Wabulala ingane iphila. Izindaba abazali zenu masezishubile ezenu ninodwa. Nina i-head office yini. Noma ngabe umyeni wakho kuhlupha ngaluphi uhlobo. Noma kuthi umkakho kuhlupha ngaluphi uhlobo. Akusiyona into ongayikhuluma nengane le. Ngoba ni woNkulunkulu kule ngane. Ushembu uzoba uNkulunkulu kanjani ebusweni balengane? Sebufile ubuNkulunkulu babazali bayebusweni bayo. Bafuna kuqala ekhaya uNkulunkulu kubazali endele besipheleliswa ngokubona ushembe. Ngoba ubhaliwe umbhalo efubeni sayo ukuthi hey ayibazi lengane abazali bawuthi bayini. Lufika lifundo unyazi. Sonke masingena siyafunda efubeni sibhaliwe. Yasho njalo inyanga izulu. Yathi mina uthi uzala bengifunda yonke into ebhalwe kuwe. Yabo? Asizameni ke bantwana benkosi silungise lolu talatiya. Olukhulunywe Mshumayeli kuqala nalolu nami nguluedayo wonke umuntu akabe ne homework yale nkonzo
nami bengingayazi noMshumayeli kanti bengayazi uyidilivele lapha naye kodwa nami ngiyoba no homework mina qobo lwami ngiyohlala phansi ngicabanga ukuthi ngafaka ubani lapha kambe ngifakela siphi isizathu akulona leli dosha ngangifakele lapha kusona sangoma sangifaka la sifuna ukwathula imiyeko iqhamuka phela leli dosha othi umuntu akaDlamini hamba mshana mphuthume ekhaya Mphefumula uyele ungiyelo nyazini mina ngiuDlamini bonke laba bantu abathi Dlamini babiza mina emhlabeni ngangiyinyanga ngelapha kodwa kwafika lapho ngithuthuka ukuthi ngithuthukise khona isikhwama sami ngase ngiqala ilokhu izintelezi engizoyifaka izinsizwa mangabe zihlasela amabutho uthi ngempela ngasakha lelokhuzana ngasithuthukisa lesi sikhwama ngempela amabutho ayisebenzisa lentelezi afika yiwini impi ngawaboni impi kodwa kunekhubalo engifike ngaliboshelwa lapha uDlamini hayi umuntu wakaDlamini uDlamini lo nimbiza nonke boDlamini kuchaza indoda lapha ethi mina ngumshana wakhona ufika umuntu wathi uyena uDlamini angize lapha ngizomthethela amacala amabili uthi lo muntu lesi sikhwama sami into engona ngayo ngaqala leli likhubalo lokuthi ngilapha insizwa lentelezi zokulapha insizwa amaziyohlasela nganginekhubalo lokuthi njengoba kwakhiwa inxuluma nje umakhoti meqwezi inyanga seqala ukukhulelwa ngibese ngikhwesha lama ngimbona lezo hamba khona afike eqe la kuleli khubalo bese sonakala isisu sichitheke ngithathe leli hlulu ngilifake kulentelezi ukuze amabutho angabonwa yimpi uthi ngempela ngawina ngaleyo ntelezi kodwa kwafika insuku ngafika la ngafika zonke lezi ngane kaboshwa icala lesibili ingane yazalwa yimina kulesizukulwane sokuqala yathatha unkosikazi womuntu egane kwaZulu yamganisa nami ngayivuna manje icala lesibili lele ngifuna ukuthathela lona kodwa leli cala esakhanisa unkosikazi womuntu lifuna ishaje inkomo eziyishumi inkomo yeshumi nanye ka11 iyona yoba inhlawulo uthi ke ungisize ungayi kubantu bakwaZulu ohlawulo lecala ngoba bazokubanga ngoba uza nenkomo ohamba uye kumnikazi weinto zonke unyazi lwezulu ufika uchaza bangithe lezi inkomo zikhiphe kulona zonke zo11 wayesethi inkomo yodwa ishumlopond inkomo yodwa ishumlopond inkomo yodwa ishumlopond inkomo yodwa ishumlopond kusho ukuthi 120 yabo isho ukuthi ke bantwana benkosi uma kunjalo emthini omanzi komile kunjalo uma kusaphathwa abantu abaqala izibongo kumanje naye yakadladla naye eBriya beyikhuluma same story ikhuluma ngodladla bambiza bonke abantu emhlabeni icase beyoyithetha kulo nyaka singakanani isizulu sikadladla emhlabeni yajabula nangumfundisi uze wabala umfundisi wabala umfundisi uDladla umfundisi aseyicathulweni zakhe umfundisi uDladla uthi walandwa yimi kade ngimemeza sengilanda inqwaba kwaDladla abangizwe imali yocase beyiyothethwa manje ngoba ebhoboka esekhuluma kulungiswa indaba leyo case umuntu oqala kwesibongo weManazaretha sinenhlanhla sibize unyazi sisezulwini lamathashaphu nje bewabala uMshumayeli la aseduze kakhulu aseduze kwethu ngoba ayenziwe yithina kubazali asisukumeni siwalungisa sibe sesilinde singawazi ayibonke Nkosi buseni kuzweni baba mfundisi